Sanibonani bafowethu, niyaphila nonke umhlaba wonke, amagumbi amane omhlaba. Lo nibingelelayo uShilisi iqhawe lebhova enquthu enzala abantu. Bafowethu, ngithatha leli thuba ngigqugqumezele wonke umuntu ukuthi liyeza iGcokama Elisha izokhipha i-album yayo eshisayo ithi bhe. Bafowethu, wonke umuntu akaphume ngomumo ngeyi-10 ngomgqibelo ayitholele amanoni ahlabahlosile iGcokama Elisha. Ngiyanithembisa bafowethu kakhulu iGcokama Elisha lisebenze kakhulu ngokuyikhandla. Ngizwile nikhala kwezokuxhumana ndawo zonke umhlaba wonke emazweni, nikhala ukuthi nilambile, nibulawa indlala, sekuphenduka iTopiya ngenxa yokuthi iGcokama Elisha alikaphaki. Bese ngimangala ngoba phela khona abaphekile baphaka bathi abantu abadle, bese ngibangala ukuthi kwaphenduka iTopiya ezweni, kwenze njani na? Bafowethu, engithembisa khona nje nami ngiwuShilisi, sisebenza ngokuyikhandla, umsebenzi muhle kakhulu wonke bafowethu. Nobani uzohlaba elakhe iqatha, anoni lonke amaqatha, alikho elinganonile. Angivuni futhi khona uzobulawa indlala bafowethu. Ingoma iyashisa futhi ithi bhe, isibhumbulu ingoma futhi ilibhomu, kuyehliwa ke emakhaya, wonke umuntu akehla futhi eyitholele isithi iGcokama Elisha iyashisa. Ngiyayibongela kakhulu.